MC program director ngizokhetha-ke phakathi kwa-PD and MC ukuthi uyena bani phakathi kwalezinto zombili. So uyazi usinisha ithuba thina sinobaba oshabalala ngoba we can sing if we are called ukuba siklabelele. So usinishile nibonile nani besifuna ukunivalelisa sithi masenihamba nithi labo baba laba yabona i-black mambazo oshabalala. So emsunqabile-ke nalelo thuba. Bazalwane isikhathi asekho sesiphelile kodwa siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngosuku asiphe lona. Usiphile uNkulunkulu basijabule sibonane abanye sikwazi ukuthi uNkulunkulu ahambe nani anigcine anilondoloze. Amen. Abanye amakhaya awathi kukhona amakhaya la angalitholi ithuba abantu emakhaya bangalitholi ithuba makuthiwa uyahamba manje let's kneel down and pray. Alanizwa alini kodwa izulu ake sibuke senze njani sithandaze ngoba uNkulunkulu lo sithi ahambe nawe. Ngiyayithanda indaba kaEzra chapter 8 athi singakaphumi ezweni laseBhabhele sesibuyele emuva ngababiza bonke ngathi asicela indlela kuNkulunkulu. So today sizosho njalo uNkulunkulu ahambe anigcine anilondoloze kuthi nisemakhaya ngoba ziyasuka idumo ikhathi zeyidumo namhlanje. Isikhathi sokuphela abantu baya-revenge lezi nsuku bathi nizokuthola ngoKhisimusi kuthi umnandi uzokuthi usibambamiselele iy'nsuku zami zikaKhisimusi. Abanye sebethi-ke uDisemba uthola umuntu ungene emotweni kanti imoto ishalo umuntu onamehla u4 bona ngapha abone ngapha ucabanga ukuthi akho umuntu angene erobotini elibomvu thusi bani bekuleya moto angasekho. Yini lento ekhala ngayo umama umhlulu ukuthi ibhodlela libalimazile abantu. Please avoid izinto enjalo. Avoid ubana ungavumi ungene emotweni umuntu ombonayo ukuthi amehla bomvu. Ungavumi. Ungancamela ucela ukuthi ngilaliseni ngoba lo muntu ngeke ngenze ngifike ekhaya. Uyongenza ngifika kwelinye ikhaya. Umulungisele nalelo khaya. Amen. Amen basawami. Uyazi ngiyathanda ukumbonga uNkulunkulu ngoba ngizama ukukhava isikhathi. Sihamba ukulalela izwi loNkulunkulu. Abantu bakhuluma bancoma ngapha bayaxeka. Kodwa munye okhuluma kome ukuthi kwe. Mayikhuluma ngeke kufike khambe ngishelodwa izwi. Uma uye Romans chapter 11 suka 33 36 uzothi ezakhe izahlulelo zingeke ukuthi okwakho kwahlola akekho umuntu ongama ukuthi uNkulunkulu wenzeni mwenze kanje. Bangena abantu bamngena embusweni bayaxeka. Abantu bazama ukumnesa yabona ngoba kuyabhidlika balanga izinto baxeka. Kodwa lo esimkhonzayo elakhe izwi limile. Haleluya. Ngithanda ukubonga abazalwane kakhulu kunina nonke ngokuba sisebenze as a team. Team ministry is one of the best. Even at work is best. Nasebandleni is best. Ngamanye amazwi mhlambe ikhona igama ethi best. Ngaphezu kwa best cause. Nazi ifundiswa zami. Elinye igama ethi ngaphezu kwa best uba ngathi lishaya isingisi la. Exceptional. Exceptional. Okay. So our team ministry was excellent, excellent weight. So izolo bene God. My team.
eholo umama umhlungu phambili. Iholo umama umhlungu phambili. Abazalwane lishalo lo isiza-ke ngama-juvenile ngemuva oba ushabalala ama-juvenile lawo and the rest. Siyabonga kakhulu bazalwane kubambisana, but lapha phezulu kwi-team ukhona umamlanga bese bakhona uNdlovu, then abanye bese bayalandela umama omhlungu. Siyabonga kakhulu bazalwane, ayikho into emnandi njengokubambisana. Ayikho enye into emnandi ukuthi la kunokugxeka khona kuvele ungene umkhuleko. Ibandla leyizwe. Instead of playing, just kneel and pray. Ukuthi uNkulunkulu asiguqule lesi simo. Bese lithi izwi lenkosi, ubani ongema endaweni yakhe ephakemena egcwele nawo. Yilo nezandla ziyani ezingenacala nani. Hayi ukusibona thina. Bakhona abantu abasibona befanele kodwa phambi kaNkulunkulu bangama-rejects. Nyawaza ama-rejects. Into engathengiswa, into engabekwe shelofini, engafakwa kwi-display. We can't put a reject kwi-display. Nikhona? Uma ufaka into kwi-display, ufaka into ye-quality. Faka display. I-reject yona ingale. Hayi ngangemuva ngale ngaphandle kwefemo. Izolindela i-truck ezothatha isele komsobho. Anikwazi komsobho keningi. Ngoba yini i-reject. Noma usuyigqoka uma kwi-statue uthi ubhekele sona sesibhekana. Ngoba yini? I-reject. Kodwa ngithanda ukubonga bazalwane kakhulu. Umsebenzi engubone usuwenze usubonakala nayizolo. Ngoba iminikelo abazalwane bayenzile. You know, le mnikelo le ngiyabuka ukuthi uNkulunkulu mangasiphe inhliziyo yokwenza kanje singaya kude kakhulu. Thank you so much. Ngapha nangapha siyabonga kakhulu bazalwane. Kanti uyise leli lokubonga kwami kumama siyabonga umama umakhulu ukuthi sikwazi ukukhuluma sabana ukuqhosha hayi ukuqhosha kodwa saba ne-assurance ukuthi kuzokwenzeka. Uyazi ke ukuthi ukukhuluma ngathi futhi ubaba umfundisi uyabonga kakhulu. Amen. So bazalwane namhlanje sizosho kulabazalwane ukuthi siyabonga uNkulunkulu ahambe nani. Kunesisho ke esishoyo la ekhaya esithi ukuthula kwenkosi uJesu makube nawe makube kini. Isisho esibalulekile leso. Uma siletha emvuselelo ngalena eHammanskraal ngomunye unyaka uthi omunye kusho ukuthini manje ukunithi nina ukuthula makube nani. Why are you saying this? Ngoba anguqondi kahle ukuthi kusho ukuthini. Angeke sijwayele thina ukuthi ayibongwe. Sijwayele ukuthini okunye thina. Ngiyabona lokho kunika kodwa ayibongwe ukujwayelekile. Absekho. Sijwayele ukusho njalo ngithi. Kodwa thina sithini ukuthula kwenkosi uKristu makube nawe. Thula makube nani bazalwane. Amen. Isisho lesisithatha enkosini yethu Jesu Kristu. Owathi bayibingelela abafundi bakhe athi ukuthula. And I'm saying this akusho nje kusho ukuthi ukuthula ukuba quiet enini but to have peace is something else. When I say that wena ngithi ukuthula engqondweni enhlizweni yakho kuko konke makube khona ini ukuthula okuvela enkosini yethu Jesu Kristu. So umuntu uyambingelela kanjalo mamukela ngokuthula. Uma sehamba futhi uthi ukuthula kwenkosi uJesu kube nawe. Amen.
Yilokho esikushoyo sizothi ukuthula kwaNkulunkulu uhambe nami. Angeke ungithole vele amen ngoba sokukhala ngengcingo la. Kodwa uzoba mfishane kakhulu. Ngoba vele sengifunda amavesi ngenxa yesikhathi. Sifuna ukuthokoza sonke sihambe futhi kusemnandi. Sithokoze kakhulu izolo ingakho ebusuku sibona sengathi yabona manje zimnandi izinto. Ukuzwe nje ukuthi ikhanda lithi kancane. Angisho ke ngale ndlela. Kodwa lithi nje kancane ngoba ngikujabulile nokuvuka uvuka ngesikhathi esifanele. So kodwa ke sizoshontshe lapho lokho kufishane bese siyahlukana bazalwane. Ngizokhuluma ngalento yamagesi. Uyamazi amagesi? Ngizokhuluma ngendaba yamagesi. Imagesi, abanye abangihleka ngikhuluma ngathi imagesi. Bathi nje ngiyakhuluma izindaba zami. Indaba zikagesi angithi. Zashaya ulayini abanye ukwazi kwavela lokho nalokho. Ushabala babushabala izokhafese esethi hayi nami beqhamuka khona. Kodwa le magesi engikhuluma ngayo ile yayizolo ntambama. Ngiphuma la ngifika lapha ekhaya ngabengelelwa ngendaba yamagesi angazi lutho mina. Kwathiwa magesi wenzeni? Ngikhuluma ukuthi after angazi bekuyini kudlalwa angazi isikhathi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kukhona ujenge lwezimoto obelenzeke liqonde la iphethwe khona lethi. Yini? People were jubilant ngosuku. Abantu they were rejoicing ngenxa yokunqoba kwabo. So bazalwane ngizokhuluma ngodwendwe lokunqoba. Siyona sesizohlukana udwendwe lokunqoba. Endleleni udiscourage ngendlela eziningi. Uma phela inyanga ungabona ungenayo kodwa wena uzotshela ukuthi usadwendweni lokunqoba. Akisifunde 2 Corinthians chapter 2 verse 14. Ungawa kusasa kodwa uzokuvusa. Akona amandla akho akuvusayo kodwa uvusa ubani? Ilo Kristu. Hallelujah. Ugijima endleleni ube ngumnqobi phezu kwabanqobi. Amen. Kwesinye isikhathi ngenxa yesikhathi angikwazi ukuhlaziya kahle igama lethu umnqobi. It has brought some questions kwabanye abantu because they don't understand what we know. It's not just a name. Isenzo, ukhetho, ukuthini. And you have this faith ukuthi usuku nosuku ngiyaqoba. Umbonile izolo bengicela uthule. Umbonile izolo bengibizwa ngegama elithini kodwa mina nganqoba. Amen bazalwane. Kodwa nganqoba. Ngingumnqobo ubona mina ngingumnqobo. Akumagesi namhlanje amagesi ngumagesi umagesi ungumnqobi namhlanje. Abanye bathi siyaphuma kule cup ngoba iyidawo. Lathi ngikhuluma nabanye abantu abanenhlalo eSouth Africa la. Mayikala nje sibeka tokozo. Abanye bathi siyaphuma kule cup ngoba yani iyidawo. Abantu bakhuluma la ngapha. Esithile siphamisa cup iyidawo. Magesi wathi ngiyayithatha mina. Ngiyayithatha bona labantu okuthiwa ama-champs. Okay. Ukunqoba. Manje bazalwane asikakafiki la kuphelela khona lokunqoba. Kodwa usuku nosuku siyahola. Siholelwa uphi? Odwendweni lokunqoba. La sabe khona ukhala imvijoli zasezulwini. Kukhala amahulu ngoba kuzabani abanqobi. Hallelujah. Kuzabanqobi mame niyathela liyahlokoma izulu. Ngoba bayini bangabanqobi. Mhla kophelela konke. Hallelujah. Mhla kophelela lonke. Umhlaba uyozamazama ngoba kuzabanqobi phambi kwesihlalo sobukhosi. Glory to Jesus. Abazukuthwalwa ngamabhasi avulekile phezulu.
abazukuthwala ngama-helicopter, abazukuthwala mhlawumbe ngayo yonke into ocabangayo, kodwa kuyobuza. Kuyobuza inkosi yamakhosi. Glory to Jesus. Bohlwithu abanqobi bangene emshadweni enkulu. Siyanqoba nokunqoba ngayo njani? Makabongwe uNkulunkulu osihola njalo odwendweni. It's not my Bible school in the year. It's not a diploma or degree or whatever. You can read this book from Genesis to Revelation. Kodwa uma engekho kuwe, inkinga yini? Ukwazana naye. Khona igama lokwazana naye khona lapha. Akufunde baba mhlambe 15 law. Oh, khona. Qala makabongwe. Okay. Qala ku-14. Yeah. Kodwa makabongwe uNkulunkulu osihola njalo odwendweni lokunqoba kuKristu. Nobonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni zonke. Okay. The more we conquer abazalwane, kwaziwa uKristu. Kutusa uKristu. Amen. Amen. When you fall on the way, lithi lokho simoya ingcwele igrieved ngokuwa kwakho. Uyadabuka umoya ingcwele ngokwenzani? Abanye bacabanga isono sentombi nensizwa. Cha, izinto engizenzayo deni mangivuka embhedeni wami ngingena ebathroom ngenza usuku nosuku into engikwenza. Sometimes khona izinto engizishoyo nengizenzayo la dabuka khona umoya ingcwele. Bese lithi iBhayibheli ningamdabukisi umoya ingcwele. Yini izenzo zethu ezenza dabuka ukuthi uyena kodwa lo. Kubantu hey ngimuhle ngendlela emangathisayo. Kubantu I'm very in my talking yes abantu baze bathi baxejisa amadlebe kanti uNkulunkulu is great. Have mercy. As you go home, we have been told ukuphila impilo kaKristu. Amen. Menzeni imkhulu enhlizweni zenu. Noma nofika isimo singafani nalokhu ebenikezwa khona, kodwa nithi uJesu inkosi. Amen. Ungene lelo gumbi lakho ungena kunoma esihlahleni noma kuphi uthi Jesu shintsha lezi zinto. Shintsha lokuphila. Yabona ekhaya iza nelight, iza neglory kaNkulunkulu. Bethi intombazana uhambile kodwa indlela esibuka ngayo ushintshile. Yini mbathe izulu kuwe. Hallelujah. Sisukunika lokho manihamba nemakhaya. Jesus. Igodi senu zithi ayikukhona ushintsho kulokho isimusi. Why? Ingokuthi khulekele isigodi sakini. Hamba nayo uNkulunkulu owahamba noIsrael endleleni. Owamenza uJosepha noma esethengiswe ngabafowabo. Ngoba abantu sizalwa nabo bayasidayisa. Yes. Inzondo yabo ize ithi ngathi ungafa lokhu kusasa. Kodwa uNkulunkulu sihola odwendweni lokunqoba. Hayi sivuke. Sivuke siphakame sithi inkosi. Ngoba sihola odwendweni lokunqoba. Emzini wakini iba iphunge limnandi. Amen. Amen. Ngoba uholo loNkulunkulu. Thank you, Jesus. Uma mhlambe khona boyfriend hayi. Ingathi wena ngizokuthatha kumakoti wami. Shintsha inkulumo ngenxa yani? Inkambo. Phela ngeke ushade ngizangiqale lapho. Khahlela uNkulunkulu wena unqobe nokunqaba. Bathi baqeda ngoJosepha uNkulunkulu bangena ehlizweni kaRubeni bathi singambulali. Bathi bamthatha ama-Ishmael ngoba indaba ye-slavery yayibhizi kakhulu lezo nsuku.
bamthatha bamise bahamba nabo bafike badayisa imali engcono lo mfana bambone emuhle bathi hey lo mfana lo sithola imali ezinhle ngaye bamdayisa inkosi uPotifar lapha induna ishute second person kulokuza kufero Pharaoh is the title not igama ufaro lona igama yini It's a time. isikhundla fanele ngonyama akulona igama yini indawo bebekiwa so nofaro kunjalo ingonyama yaseGibhithe ngamanye amazwi Amen. okay it's not his Hallelujah. name Okay. the title so uma uPotifar sothi ngaphansi kaFaro embona wathi ngiyamthatha lo mfana uzoba sendlini yami kanti uyibulala noFaro amanye uPotifar umakoti wakwakhe unkosikazi wathi ibhunge lihle kangaka ngoba phela uyasenza uNkulunkulu basenze nesichame uyasenza wona uyasenza bazalwane Kunjalo. uyazi kwelinye office uyafika lo mbhemu uzo bazali hlela uyabhala emnene lethi pasi lakho ngabona iphakame enza nje yathi wena hawu yahlule yathi hawu ikhahle ngaka kodwa iminyaka nje iminyaka iphansi kodwa yena Usekugile. yahlule ukuzibamba somasana uyahle Hallelujah. uyasenza uNkulunkulu ukuba sibe musha njalo Njalo. Amen. amen Hallelujah. angazoba namaglow thina seglow Yebo. labasebaglow Yebo. sizwile nje abamuntu kuthiwa siyaglow lo babushabalala Niclo. Another thing. la so wamenza uJosepha waba kuleso simo azathi nomfana wozala wayezohlala kamnandi la yibala seceleni kwami hayi bo mina ngiyena umuntu njalo kunana ngamnaka ubaba ngoba bakhona umama kanjalo ngamnaka ubaba abanye bathini abanye noma sebethenjisa umshado ngamnaka hayi ngamnaka Joseph wathi no mina ngihamba odweni Yes. Oh, hallelujah. ngihamba kuphi isodweni ngenxa yalokho kwangena ejele niyazi indaba kodwa ngoba usodweni lokunqoba from jail to the throne nangizwa bazalwane waba inkosi waba umbusi ngaphansi kaFaro umuntu ehlala odolweni uNkulunkulu uyamenza abe umnqobi usuku nosuku amani uNkulunkulu abenani libe ngabanqobi phezu kwabanqobi nina ngokwenu ngeke nikwazi ukwenza thina ngokwethu ngeke sikwazi ukwenza abantu bayasazi impela kodwa they will not make us to be conquerors ngaye wasifela isiphambano siyanqoba ngoba wanqoba yena wanqoba ithuna wanqoba isono lithi iBhayibheli uPilato wathi I don't find any. 2 Corinthians 5 verse 21 ongasazanga isono kusho iBhayibheli akasazanga ini Isono. so nawe uma ekuwe lonqoba. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Ake sikhuleke. Thank you, Kona
lokho sekuphuma indodakazi ekhaya yokwakhosi. Wena wabona indodana ihamba iyokwamkela umakoti. Ngangilana sengikhohlwa le ndawo ngaseMaritzburg. Ngiyacela ukuthi ngibambe umshado. Angikwazi lo muzi. Bangazi laba abahlela zonke izinto. Futhi I didn't have any time to meet the couple. Ngoba as a marriage officer we need to meet abazoba semshadweni. And nalabo semshado kufanele benze sure ukuthi bamnikeze umfundisi isikhathi. Bangabuye esine ngomuntu bayashada noma umhlobo. Better about to see a cash. Hallelujah. I am in this ministry because of calling. That's why I don't demand imali zabantu. Kuba senhlizweni yakho ukuthi yanikela noma. It's your own blessing monikela futhi. I won't say any word. Uma sesophuma sisihlalisiwe kule ndawo sihlalisiwe kuyona kulendlu, uma sesizophuma hayi awuzangena insizwa manje sangena ishama suku ukuthula ukuthula ayizangena zafika zathi kwatha lapha emsamo zathi sesiyaphuma sesolanda umakoti kodwa sicela umkhuleko. Oh, hallelujah. You know, ngathi ngibone lento yokuthi insizwa sithi Nkosi siyaguqa ngoba ngeke sihamba ngawetha amandla ukunqoba kungokwakho. You know what, ngene inkonzo yomshado mina ngasengidakiwe dakwa nje indaba ukuthi sicela umkhuleko. Nawe uyaphuma namhlanje, uyahamba namhlanje, sobekile mhlawumbe esasekuseni kunjani kodwa hamba noNkulunkulu. Uyahamba. Bakhiphe Moses, woza Moses. Igama lenkosi akuyona into. Izolo la ikhuluma ngendaba yokuthi abanye babuya emazweni bebuya neziqu sebezosebenza eSouth Africa. Kusayina yonke into yabo ukuthi uyaqala endaweni ethile. First salary yomuntu kube yiyona emthuma elokuzaneni eKabuken. Umholo oqala umenze umuntu abe seKabuken. Ngenxa yana kangenanga odondweni lomqaba. Khona ufuna sikhuleke kwenye naye namhlanje. Athi ngifuna ukunqoba. Empilweni yami ngifuna ukunqoba. Khona izinto ezingibambileyo. Angikwazi ukunqoba. Sazokhuleka uMoses. Angakhuleka nawe. Yes. Usibona zincane kodwa siyabamba. Akufanele kuzokuba izinto ezinkulu. Izinto ezincane siyabamba. Awunqobi ngenxa yezinto ezincane. Khona ngiyo hamba uyasalana. Mhlawumbe ucabanga ukuthi ukuqaqona emsamo. Asinikeze umsamo kuyiwona wona. Owadabula amazulu. Wese emhlabeni namathuna nje angeke simgcine lo.
Sikumisa kulo msamo namhlanje ube umnqobi wena. Whatever situation ohlangabezana nayo ozohlangabezana nayo, you'll come out. Moses. Singaphakamisa izandla.